Wemntana omuntu ungenzani na? Wakhetha ukubukisa ngami wena in front of phambi kwabantu. Ubhulile umoya wami. Hayi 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 hayi, wemntana omuntu wasukhetha ukuthi wena uvele ungishiye. Mina ngisayiqonda indaba yakho mntana omuntu ngoba wena usungiphoxile. Ubhulile umoya wami. Ngisayiqonda indaba yakho mntana omuntu ngoba wena usungiphoxile. Yini inkinga yakho mntana omuntu? Mntana omuntu wena yini ngawe? Hayibo kwanele. Ungibhalele ingoma. Hayibo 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 bengidlala mina nje. Hayibo hayibo baby. Uthini kwanele ungibhalele ingoma. Hawu babe sorry. Baby sorry bengidlala nje bengasho bengasho ukuthi asenze into serious. Bengasho ukuthi ngifuna sibaleke ngempela ngicela ubuke babe kahle. Hawu babe sorry. Bengithi uyangithanda mntana omuntu kanti vele wena uyangidlala. At the meantime wasukhetha ukuthi umove on because wasufuna ukuthi uthande lo yamjita. Mina kanti wawusuthini-ke ngami ngoba phela nami bengikuthanda. Hayi mntana omuntu wena uyangiphoxa. Hawu mntana omuntu ngawe ngidlisiwe kodwa wena ukhetha ukuthi uthathe loya muntu ngoba nakhu phela yena ngeke uchaza. Mina kanti kuthini ngami ngoba phela nami bengikuthanda. Wasukhetha ukuthi manje wena uthathe loya mjita. Ngiyabonga mina ukuthi wena usuke kimi ngoba vele phela uphulile umoya wami ngane yabantu. Wemntana omuntu ungenzani na? Wakhetha ukubukisa ngami wena in front of phambi kwabantu. Ubhulile umoya wami. Hayi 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 hayi, wemntana omuntu wasukhetha ukuthi wena uvele ungishiye. Mina ngisayiqonda indaba yakho mntana omuntu ngoba wena usungiphoxile. Ubhulile umoya wami. Ngisayiqonda indaba yakho mntana omuntu ngoba wena usungiphoxile. Yini inkinga yakho mntana omuntu? Mina ngisayiqonda indaba yakho mntana omuntu ngoba wena usungiphoxile. Ubhulile umoya wami. Ngisayiqonda indaba yakho mntana omuntu ngoba wena usungiphoxile.